ngithathele lithuba ngibingelele bonke abantu emakhaya la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe kanti lo okhulumayo njengamanje umlungisi Zwelihle Gumede ukhuluma nje bukhoma khona la kuImlula TV. Namhlanje ke angifuni ukunichithela isikhathi kepha ngifisa sibheke kakhulu imvelaphi yamaZulu njengoba sazi ukuthi kule nyanga uSeptember sigubha inyanga yamasiko eyaziwa njenge Heritage Day. Sivelaphi singamaZulu futhi sibhekephi? Ake ngithathe nje ngicaphune amanye amazwi kaSolwazi uChester Higgins. uChester Higgins ke wake wathi angisiye umAfrika ngoba ngazalelwa eAfrika kodwa ngingumAfrika ngoba iAfrika yazalelwa kimi. Lokho kusho ukuthi abantu abamnyama okanye amaZulu yabakhona ngaphambi kokuba kuze kube khona iAfrika. Siphinde futhi sibuye uSolwazi Alfred Wegner. NgokukaSolwazi Alfred Wegner umhlaba uyimbulunga. Njengoba uyimbulunga nje umhlaba, lokho kusho ukuthi wawungahlukanisekile. Kwakukhona amanzi necontinent A1, isiqhingi esi1. Kwase kuthi ke ekuhambeni kwesikhathi ngenxa yama forces nama frictions akhona kwase kuyaqhekeka ke ekuhambeni kweminyaka kwase kufomeka okonye kwase kwakheka lento esiyibiza ngani ngama-continent. Siyazi ke sinama-continent afana no-Asia, i-America, Europe ne-Africa. I-Africa ke iyakheka nje vele abantu abamnyama including amaZulu sebevele bekhona kuphi e-Africa. Sivelaphi ke thina singamaZulu? Uthini umlando wakithi? AmaZulu kahle kahle asukela esizweni esincane sase South Africa esasibiza ngabeNguni. Isizwe sabeNguni sakhiweke ngabantu abafana namaXhosa, amaSwazi or the Swatis, Betswana kanye nabanye nje abaningi. Kuthe okuhambeni kwesikhathi ke ngenxa yezimpi ezazikhona ezithile kubangwa izindawo kubangwa nezombuso. Kuthe ngeminyaka yabo 1800 isilo uShaka Zulu sasungula isizwe saso esisibiza ngani ngamaZulu. Kanti leli gama elithi amaZulu lisusela esibongweni esithi Zulu. Isilo uShaka sabe sesisungula isizwe samaZulu ngenhloso yokuthi siwabuse. Sikwenza lokhu nje emva kokuba sesihlule ezinye izizwana ngokwezimpi. Siyazi ke ukuthi inkosi uShaka yayaziwa kakhulu ngobuchule obuthile bokulwa kusetshenziswa umkhonto kanye nehawu. Wabanqoba ke abanye abezizwe wabafaka ngaphansi kwesizwe sakhe uZulu. Ilapho ke kwabe sekusunguleka khona ke amaZulu. Kanti isizwe samaZulu sande kakhulu ezindaweni ezifana neKwaZulu Natal. Ilapho ke othola khona abantu abangamaZulu ababaningi kakhulu. Kanti ke enye indawo lapho kwande khona kakhulu abantu abamnyama ikakhulukazi amaZulu indawo yaseGoli iGauteng. Emva kwalokho ke yabusa inkosi uShaka esizweni sayo kuze kufike isikhathi lapho ekhothamayo khona. Inkosi uShaka ke yakhothama ngomnyaka ka-1928 September 24. So
njalo ngomhla ka-24 kwase kusungulwa usuku okuzothiwa iShaka's Day, kuphinde kuthiwe iBride's Day. Lapho khona kusuke kukhunjulwa isilo uShaka ngokusungula isizwe samazulu. Kanti kuthe ekuhambeni kwesikhathi losuku lweShaka's Day okanye iBride's Day lase lishintshwa manje lwenziwa iHeritage Day. Lapho khona ngalolu suku isuke khona abantu abamnyama, ikakhulukazi abantu base-Afrika, abantu base-South Africa, isuke khona bakhumbula imvelaphi yabo kanye namasiko, ukuthi kahle kahle bona abantu abamnyama bavelaphi. Ngalolu suku kwele Heritage Day siyaye sibone abantu ekakhulukazi Amazulu, amaXhosa nabanye nje abakhona eAfrika. Basuke basifundisa ngomlando wabo ukuthi kahle kahle bona bavelaphi. Lokhu bakukhombisa ngani? Ngokudla ebakudlayo nezimpahla ebazigqokayo, nangolwimi ke nje ebalukhulumayo. Ngiyathemba babukeli emakhaya ukuthi nithokozele kakhulu le nkulumo yami. Mina ke ngingumlungisi wagumede, ngisacela ukunishiya nje, anginishiyi nodwa, ngithi nje salani nibuke amanye ama-video niwathokozele kakhulu kuyona le channel yethu Imvelaphi TV. Ngithi ke ningakhohlwa ukusubscribe kwi-channel yethu ukuze njalo nizokwazi ukuthi nithole amanye ama-video abalulekile ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga.